Bengenza ukuthi ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzovinya khona le video. Obelele emzini wentombi udutshulwe washona esembhedeni ngezintatha ngabantu abangaziwa. Isigameko esibuhlungu senzeke ngoLwesihlanu emagwaveni uthungathi lapho kumlisa obevakashele khona owesifazane ezolala emzini wakhe bazijabulisa ke edutshulwe ebulawa. Inkampani ke yonogada yeRosa ithi yathola ucingo ngo-2:57 ngomuntu odutshulwe kuleya ndawo. Kwindawo yesigameko ke kwafica umsole nenxeba lokudutshulwa ekhanda lele phezu kwedamu legazi kunowesifazane eduze kwakhe. Kuthiwa-ke lo wesifazane owathola endlini waveza ukuthi kwangena abantu endlini bakhahle isicapha badubula umufi ekhanda ngaphandle kwezizathu noma-ke base beyaphuma babaleka ngaphandle kokuthathwa lutho. Uthi akabonanga lutho ukuthi babe bangayo, futhi-ke akabonanga ebusweni, angeke akwazi ukubakhomba, akanaso isiqiniseko noma-ke wayeyedwa noma-ke babe baningi. Wabona-ke ithoshi ababekade beliphethe esandleni limnyama kuphela, akalikhona noma-ke akakhumbuli ukuthi-ke babekade-ke begqoke. Abantu abaningi bakhulumile ngalolu daba ey'nkundleni zokuxhumana. Nangomunye ethi-ke iyahlonishwa indlu yomuntu wesifazane ohlala yedwa oqashile, awuvakashi lapho, kodwa-ke intombazane iyalazi iqiniso, noma-ke ingathi ayibonanga lutho kodwa-ke iqiniso iyalazi. Nangomunye uthi indlu yomuntu wesifazane noma-ke ungajoli naye, kodwa-ke uma uhlezi ukuyo ngathi ungalokhu uqalazile ngoba ave-ke isabisa. Hlala lapha kwi-comment section ngizovula khona uma uthiwa nicabangani ngalolu daba.